Wena bheba mina indaba hlezi uqamba amanga usuzofika kumina kodwa ungafiki. Uyenzelani leyo nto? Ukuthi angi-understand why ufuna ngiyendlini yakho. Awu sizobonana. Nakho nje siyabonana. Zandile musu kuzenza ingane yazi sikumele senze njani zabantu abathandanayo. Hayi, kuzomele ungilinde ngize ngibe. 21. What if yafa namhlanje noma kufa mina kuqala? Phela kuyobe kudaliwe. And another thing, love is not about sex. Hawu kusho ukuthi phela uma kunjalo abantu besimame bazothandana bodwa kanjalo nabesilisa. Awu ulazy bo wena. Ubungazi ukuthi sekukhona ama-gays nama-lesbians. Yazini, cela vele siye ukukhuluma ngale nto ngoba uyozinca. Hello? Min. Kuphi? Kulungile. Bekuba loyo. Bekusli usengihlangabezela uma wakhe ngoba manje yena akekho la seSun Coast. Awukazi untshetse lo mngane uthi usli wena. Hayi bo lakhe phela ngeke wazi yonke into ngami. Oh. Hayi kuzomele ngihambe ngiyakuthanda yazi. Oh. Ma, ngicela usizo lwakho. Sengikhathele uZandile. UZandile uhamba imini yonke nobusuku emaphathini. Akafuni ukungilalela. Ngicela ukhulume naye. Mhlawumbe wena uzokulalela. Yini wena ukhuluma wedwa nje? Usuphe emcangeni. Washenqisha ngisho nanempepho. Uphumaphi? Ngoba wena umbuzo ngibuza wona la. WeSandile. Mina ngiyasebenza la ngivuka ekuseni. Ngiye emsebenzini ngishiye ngakliniwe. Ngibuye kunje kade ufuna ukwenzani? Wesne, yazi ayikho into engijabulisa ngokuthi uvale le ndishi yakho umlomo. Lalela la wesisi. Angeke uze ungitshele ukuthi ngenzeni ngendishi yami. Wena ngikutshela kona ukuthi uzohola. Yazi angimangazi. Wenza sengathi uzothi nje ngiyafeba, kodwa I'm still a virgin. Ihe, I hope kusenjalo. Kodwa yazi manje sengiyibona senginengane. WeSandile usuyahlanya. Kanti ngani sona yini? Ayisona. Kodwa uma ungayiplanelanga iyisona. Futhi angiboni ukuthi uzoba nekusasa elihle nalesigebengu sakho uLucky. Kungcono uthandana nesigebengu. I'm protected. Uyazi wena, ungokuthatha utshingwe le kude la ngingazi khona. Hawu, ufuna ungitshinge endaweni ongayazi kayi wena. Njalo ngimdala kunawe. Manje hamba ukhuluma nontanga bakho vele. Uyaphi? Uma bengithanda ukutshela ngabe kutshele ngiyena la usabanjwe insangu. Kodwa yazi ngizokuphendula ngoba usufuna ukukhala. Ngiyobonisa abanye. Uthabani wakuphi manje? Noma engabe wakuphi? Kodwa uzomfaka enkingeni umbhanqa noLucky. Cha khululeka uzosala loyo. Mina ngisole ngathi kuzosala wena. Okay. Hey Zandile, bengithi awusezi yazi. Hawu ngayenza kanjani nje kodwa leyo nto? Phela I keep my promises. Oh, that's good. So manje Manje yini? Uyayazi i-reason yosihlangane namhlanje. So am I in or out? Okay, let me see. Oh please. Hawu, give me some time. Ukuthi I can't wait ukuthi ube girlfriend yami. I love you. Nami ngiyakuthanda. Ngathi ngiyaphupha. Hayi, awuphuphike. This is real. Manje baby lo muntu wakho uzokwenza kanjani ngaye? Hayi, ungesabi ngaloyo. Ngizomgabha noma nini mengimbona. Kuzomele kube njalo. Konje wathi ubeka igama lakhe? ULucky. Hayi angimazi. Hawu, ukhona umuntu engamazi uLucky? Hayi, I don't believe it. Hayi bo phela mina ngisanda fika kule ndawo. Hayi, khululeka uzomazi very soon. Angikaze ngikubone nje. Hawu. Ngibona ubumnyama la kunini. Ngibona igazi. Ife limnyama. Hawu. Shwele baba. Tophuma isililo ngenxa yakho ntombazana. Hawu, kuseza nenyakanyaka yenkinga. Eza nokufa phakathi. Sicela uhambe manje. Hey, ngangixosha. Sasa nje nobe seningidinga. Qaphelani. Baby yini lento ishoyo lo muntu? Cha ungamnaki uhlanya nje lolu. Yazi mina lezi zinto ayishoyo zangisabisa. Khululeka. Yazini. Kuzomele ngihambe ngiyolungisa. Ntambama ngesontweni. Wow, kanti uyakholwa? Yebo, sambe phela. Hayi, ngelinye ilanga. Wena nje kuzomele ukuthi ngibeke. Bala lolu. Ngikuthanda yazi. Nami ngikuthanda. Uhambe kahle uma siya esontweni. Uzofonela uma sekuhamba. Hayi, kanti asikho isidingo. Solokhu ukwazisa nje kuphela. Hayi, okay, ube right. Sure nawe. Nge-weekend bafethu ngikhiphe isithandwa sami esiwuNomathemba bafethu. Awusinxahle manje uzomkhiphelaphi? Bengingacabangi mfana kodwa ngifuna indawo eklasi mfethu. Ufuna indawo eklasi? Sibaya khasino. Angifuni ukugembula, ngifuna ukumkhipha. Awugate mntanami. Hayi, gcwele abantu abangaziyo lapha, ngeke ngilunge. Ungayikhiphi icherry yakho. Try something new. Thenga amakhandlela abomvu nama-roses. Uthi wachithe embhedeni. Uthenge iwayini nechocolate. Uzosave imali yakho. Futhi into yakho izoba tops. Lento yakho. Hey, like igrand lento eshoyo lomjita. Ake ningiyekeni ngiseney'nkinga. Skipper, nuzandeni. Sho mfethu ngisola ukuthi useyangijithela. Yini enza ukuthi usole? Ngithe ngikhuluma naye izolo kwangena ifoni. Elokhu ehhe, okay. Wabesuka lapho wahamba. Utheni uyaphi? Uthi bekufone bani? Uthi umngani wakhe ulishiyile igama kodwa ngilibambanga ngoba bese ngicasukile. Ngokusho kwakhe uthi uthe umngani wakhe uZandile akomhlangabezela uma wakhe ngoba yena kade engekho eduze kwakhe. Yababili ngeke. Iyangenwa-ke le. Ngeke siyekele umjida wethu ehlathini. Lakhe mfethu, kungenzeka ukuthi iqinisile. Kodwa ama-sechitha sombamba kalula nje. Kodwa Bolovo bekumjida loyana ngiyanitshela. Okay, so bona usenza kanjani? Manje bona ubekhipha tonight. Hayi mina ngizokwenza okwenziwa ngoba umqondo wami usajamile. Bolovo inyanga isaphakathi. Akekho umuntu enemali manje. Mfethu ungayisho leyo nto. Khona abantu abahlezi bemnandi la emnyango. Solikhomba ekhaya sigebhele abantu abaya khona. Ngeke kuye ekhaya ungenamali, ucabanga uzophuzana. Khona amasaka kuphela mfethu. Ngeke ukuthi mfethu bayobe bangawaphethe amafoni. Asiye khona Bolovo. Ah, sengikhona Bolovo. Ashile nabo lo. Ngisendleleni enkonzweni. Wena wenza njengamanje. Ngilele. I wish ngilapha eduze kwakho yazi. Musukhuluma ungigcola usankonzweni njalo. Akusikhona ungcola uthanda umuntu nje kuphela. Wakhuluma nefoni endleleni ayisabini igebengu. Angihambi ngedwa phela ngihamba noJesu. Cha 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 cha. Vala ifoni ungifonele uma usu-right. Okay, kulungile. Ngiyakuthanda yazi. I love you too. Sure. Futhi wena letha ufoni man. Phone. Ngeke ngibulale bafethu. Nani, ne? Ngeke ngibulale bafethu. Iphi ifoni wena? Nani? Yini le? Mfethu lo muntu unefoni kuphela mfethu. Joyela. Ha? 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 All over. Smash. Thabani, Thabani, Thabani vuka mntanami ngikuthoba umzimba eyi ngendlela ovuvukela ngayo ngcono ngikuthoba. Buhlungu mhlawumbe. Kufanele phela mfana wami ufike phela ungazazi nokuthi uwubani. Lethe ubaba vele. Abanye abafana bakutholulele phansi basho ukuthi bayakwazi ukuthi uhlalaphi. Cela ushaya umoya. Cha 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 ngeke ukuboneke lokho kusafanele ukuthi ululame kuqala ngeke ngilimele kanje. Khona umuntu engifuna ukumbona. Kumele ngiphumile. Kulungile. Qala ugeze-ke kodwa kuqala ngoba ngeke ngize ngikuvumele ukuthi abantu bakubone usho. Hayi kulungile. Angiphumile nje ishayile. Ubani ofuna ukumbona? Hey Zandile darling. Hawu. Sekwenze njani manje? Hawu. Sekwenze njani ke manje? Hey weho. Ngishiye usisi wami seyodlala nendoda yakhe. Nefoni kaThabani ingena kwi-voicemail uma ngithi ngiyamfonela. Zolo lokhu bekulakhe. Namhlanje uThabani. UThabani owuphi ke loyo? Ubungeke ngaphawuli vele. Sure. Manje yini ewenza uphatheke kabi? Mhlawumbe uphelelwe ibhetri. No, ukuthi bengikhuluma naye izolo esendleleni yesontweni. Kungenzeka ukuthi ubanjwe inkunzi bamphuce ifoni. Ngaze uyiphathe kabi ngento engekho. UThabani uright lapha khona. Buhle, angikaze ngayisola into engekho. Imizwa yami ingitshela ukuthi khona into e-wrong. Kodwa Zandile, ubhanqa omunye umfane nolakhe. Uyacabanga nje kahle. Ngizomgabhula ke ngoba vele angisamthandi. Yazi bekungangcono ukuba uqale wagabhula ke kuyima uqoma noThabani wakho. WeBuhle, ngiyazi into engiyenzayo. I control my life. Do you get me? Ukuthi I've been there, done that. So, I know what I'm talking about. Whatever. Loving. Babe, what's wrong? Well, I mean, what happened? Long story. Then make it short. Manje inkunzi ishawa. Cacange malanga ngikuzuza kuphela. Thabani yazi ngazile ukuthi khona into wrong ngawe. Ngoba bengizama ukufonela nje kodwa ngigaxe i-voicemail. I love you Zandile. I love you. Manje lo muntu akhumisa kanjani ngaye? Ay, relax ngaleyo mshiye kumina. Hello? Sawubona sithanda sethu. Hawu yini manje lento oyishoyo? Hawu, washo sengathi ngingedwa ngingengedwa. Imina nenhliziyo yami. Hawu yazi ubusungithusa. Wena ubusucabanga okunye yini? Cha indlela esho ngayo nje, uright kodwa? Ya, ngiright ukuphi? Ngisekhaya. Wenzani? Ngiyapheka wena ukuphi? Ngise-4. Okay, yazi khona into ebengifuna siyikhulume. Noma ngabe yini le I can't wait ukuyizwa. Bye, ngikufonela late. Okay. Ekuyena lo? Eh. Awune number yakhe. Usunenye ifoni yini wena? And besides, ngeke ulunge kulakhe. He's very dangerous. Uyisigebengu yini? Kinda. Amchaza. Mhlawumbe bekhona la kade bengibambe inkunzi ezolo. Eh, Thabani musukunaka izinto eziningi. Jabulela nje wena ukuthi usaphila. Yabona mina ngazalwa mina. Futhi ukuzalwa kwami kuhlukile nokwabanye abantu. Mina ngazalwa mina ngafaka emgqomeni ngakhula ngiyi-one one. Kodwa bheka manje nginendle ethi mina. So angizodlala ingujejeza la eWaterloo. Ngizobulala umuntu. Ngizobulala umuntu. Ishu! Liyakuholile yini? Ubani-ke wena? Hawu usikhulu ngihamba noSenzo. Futhek, ngithi ngivalelethi. Sikhulu yazini, lo muntu uphelile ukudakwa futhi ngicabanga ukuthi inkinga kaZandile. Oh. Angizwanga. Vele, ngibona kunenkinga noZandile, phela wena udakwa kanje. Chaza ukuthi mina. Ngidakwa ngenxa kaZandile. Ngidakwa ngenxa kaZandile mina. Ha? Hawu lakhe mfethu ehlisa umoya mfethu uyithini manje? Ngihlisa umoya. Hey lakhe mfethu, ungadlali inkinga mfethu. Nithe angihlisa umoya. Hey futhek! Hapanda! Wena kuyahlanya yini? Futhi kwele kudango yini? Ibingekho enye indlela ntwana uzovuka ususobha sikhulume kahle. Yazi kuba kuya ngami. Ngabe ngiyakubulala manje. Ikusaba baba. Anginaso isikhathi soku-athenda iy'nhlanya sazwana. Ngangibuka njengohlanya. Kodwa into engiyishoyo ngithi ngibona igazi la kubo. Hawu. Inkinga ezakuqala kungekudala nje. Hawu, ngiyakutshela mfana wami. Ngiyakutshela. Uba wena ungidakelwa kanje noma ufuna ukungena ethuneni? Siyazizwa kahle ukuthi uthini. Dubula phela. Dubula lo mngumbi afuna ukudubula khona sibone dubula. Wena uzoqala inkinga. Esekholela ukuthi kufa abantu abaningi. Babe shana. Kufe nawe isigcino. Hawu uNkulunkulu, hawu. Umbono wami uthi ngabalalela abalingani bakho. Ngabazokufaka ehlathini. Ukhuluma ngani wena? Cha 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 cha. Mina sengishilo. Wena funa lwenze lokho engikushilo. Phela. Ewakuphi lo mjito okushaya emva kwendlebe? Eyi angimazi. Kodwa ngasikhona la engimazela khona. Kodwa noZandile analo iqiniso yini nje lento ayenzayo? Ufebe. Yazi kathi ngibabona kwaba khona into ethi angipheqeze ngabuye ngayikhuza. Hey manje wena uplana ukwenzani mfana? Mfethu angazi umqondo wami usaphithene. Uze wathi khona into okumele siyikhulume. Ey mhlawumbe sefuna ukugabha ke mfana. Hayi ngeke uZandile ungowami mfana. Noma ungaba nolaka boy, uma ungenzi lutho bazoyithatha abafana. Hayi phela ngakuyadlala phela mina ngulakhi mina ngumlakhisto. Ye baba, siyalazi igama lakho. Wena nje kumele wenze umnyakazo. Mfethu uline bavalekile vese. Yazi ukuseni mina ngine-idea hlampe kodwa nawe uyincane. Mfethu ukhuluma mfethu. Kunomuntu okuthiwa uMagalobho ongakusiza uphatha umuthi. Ngingakunika ikhemu lokuthi uZandile abheke wona kuphela. Umbono wami uthi ngabalalela abalingani bakho. Ngabazokufaka ehlathini. Uhlala kuphi? Uhlala enye indawo kusise eChiapas eMjondolo. Singavuka ekuseni siye khona. Hayi sivuke ekuseni simashe. Kanti asafiki yini mfethu la sakhona? Ungawari sigogo sesizofika. Sekuseduze sibekezele. Hayi. Sibe ngentandane. Correct baba. Yebo lova simashini. Angeke bafethu anikuphi la esiyakhona. Akhululeka ngathi sofika. Umagalobe baba. Ingena. Wo wo wo. Awuzokhuluma ke lapho lamphethe lebhamanzi nibeka phansi isibhamu uqala bese siyaxoxa. Uvele uzelana nebhamu lapha mbombo nje. Indlela ebesihamba kuyona baba ibinde kakhulu sasizaba ukuthi ngcono sivikele. Shuthi awunamali mfana wami. Ngobuza la uzonzani la ungenamali ngoba phela ngisebenza imali. Nawe uyazi Magalopo ukuthi ngibe ngisebenze kanjani. Imali yakho uzoyithola. Pho uzonzani? Magalopo akumina enginenkinga khona omunye umfethu onenkinga engihamba naye ula emnyango. Bangenise. Bolova shayisani. Hlathi kanyoko. Asikeni isibhamu la. Awubonanga esehlela phansi beka la nesakho. Mina. Khuluma nawe mbombo wethu. Oh, ah, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa impela. Vala lo mnyango siyasebenza ke manje. Indoda eze kumina ayize ngaphambili nina abanye hlalani kusofa. Uze ngani ke nsizwa? Futhi manje baba nginenkinga la nentombi yami. Hey, ufuna umuthi wentombi? Cha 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 cha. Pho ke. Cha uthi baba usuke wangihambela phambili bengingakaqedi. Oh, ngamanye amashoti mina bengiqina. Hayi shuthi baba kunjalo. Futhi vele kunjalo. Ilakhe mfethu, magalobha phela lo iphathe kahle. Mtshele mfana wami ngoba nje yabona ngizomfaka izulu manje mina. Hayi ngiyamxolisela baba. Khuluma, ukhala ngani ndoda? Eh baba intombi yami ngazuthi iyajola. Manje bengifuna umuthi ukuthi ibheke mina ngedwa. Oh, ngamanye amazwi mfana ngisho ukuthi iyakufebela le ntombi. Hayi impela kunjalo baba. Uyabona lo muthi engizokunika wona. Ngifuna usebenze ngendlela engithe engizokutshela ngayo ukuthi usebenze ngayo. Uyezwa kahle? Wasenza ngakho indlela angisangeni lapho mina. Uyabona ke mfana wami. Lo muthi engikunika wona ngifuna ufake noma yini edliwayo uyezwa? Kodwa ezodliwa lona ndidwa wakho. Ukuze phela uzoba neshow cha udlile. Nanku ke mfana wami. Hayi ngiyabonga. Hey, akubongwe mfana thatha besiphuma uhambe. Manje inkomo zami ke mfana u2000 rand. Hawu, imali engaka awuqondile u200. Wemfana, ngithe 2000 rand. Uyezwa kahle? Lalela lana wena. Awutshela umgodo wakho ngithe 2000 rand. Le mali le mithe nginika yona ubiza kabi lo muntu. Ngoba ngiyayazi into engiyenzayo. Ngale kwalo kashiye phansi aphuma ahambe. Awuzoyithola imali yakho kusasa lokho kusasa. Okay mfana wami, thatha le bhamana zenu niphume nihambe. Awodokolo, imali engaka. Two blocks, soyithathaphi imali engaka? Khululeka baba elokishini sokwenza iplan. Asobona khona. Awu. Sebehambile labafana. Eish. Lungile. Sawubona nathule nje. Sithando sami, uthi wawazi ukuthi soke sihlale kanje le time ngisakushela. Nah. Awusho. Indaba lokhu ngibambe sudongo ubuyishaya ngami. I was playing hard to get and it worked. Kwakusebenza kanjani ke lokho? Hawu, wawulongifonela uthi Zandile ngiqomane, Zandile ngiqomane. Ngenza kahle. uNkulunkulu wangisiza neza umuntu onjengawe. You're so beautiful my love. Oh, thanks for the compliment. Taban, Yeah. I've got a strange feeling about myself. Senze njani ke manje? Sengathi khona into embi eyenzekile noma ezokwenzeka between us. Hayibo, ngeke kwenzeke lutho. Sengizomele sihlezi sithandaza. Thabani, noma ngabe kwenzakalani mina ngizohlezi ngikuthanda. Ukhuluma kanje manje kwenzakalani? Ukuthi nginaso isiphiwo sokubona izinto uma izokwenzeka. Thabani ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Zandi. Usumtshelile lakho ukuthi awusamthandi? Cha uthi ngimtshele manje ngisakhumbula nje. Yebo lakho ngingakwazi ukubona namhlanje? Sure, ngasikhathi sini? Ngabo 4. Okay, sure. Yazi ukuthi uZandile ufuna ahlangane ntambama ngo-4. So phela i-chance yokuthi ungidlise. Wamdlisa ngani? Awu noma yini edliwayo mfethu. Bafethu, ngeke ngivele ngiqhamuke neplate lokudla la emgwaqweni. Unjani uswidi? Hayi ngeke sikhokhe uswidi uyashisisa kakhulu. Thenga noma i-chocolate. Awu sure mfethu, ngcono ngivele ngiyothenga njengamanje. Yakhe mfethu, wenze njengoba kushiwo otherwise uzojumpa sikhokho. Hawu ungasabi. Manje magaloba somkhokhela kanjani? Ebusuku kuzomele sibambe insimbi emashayo siyidayisele uJakoba, ayikho enye i-choice. Ah okay, sobona kuzomele uthinte usikhulu. Hawu ungasabi mata. Manje angisawutholi umqabulo. Umqabulo wani-ke manje lo oshoyo? Hayi, asiyekeni. Okay, wawuthe ufuna sikhulume. Yini le wawufuna siyikhulume? Yazi Lucky, khona into ebengiyicabanga. Manje sengibonile ukuthi angalungi kufihleni. Yazi before ukhulume nawo chocolate, kade angidla sengoze ngihlanze. Okay, khuluma phela. Yazi lakho. Ngibona ngesihlanga. Awu. Okusha ke lokho. Yindaba, ngenzeni wrong? Impetha ngisakuthanda. Ngathi sengikwenzela into engaka. Uthi mina ngihlale nobani? Uyangicabangela kodwa. Hey Lucky mfethu, it's over. Hawu, chocolate. Ngiyabonga. Ngazuthi unomuntu nje la. Hayibo. Hayi bo. Hey. Tata. Go. Eqinise. Thatha imoto Nkosi. Thatha imoto Nkosi. Thatha imoto. Thatha imoto. Thatha imoto ngixolele. Angixolele ngeke ngixolele Nkosi umnyaka. Thatha imoto. Imoto wena, imoto wena. Awuyithathi imoto yami. Awuyishintsha phela mfana. Awushintshe imoto yami. Sayi Jakobe. Kusenathi amashawo baba uyashisa nayi. Phathele. Hey Lucky. Hey usufikile. Okay right, othi ngiboneke mfana wami ngiphatheleni. Nawe yayibona bra Jakobe, yayibona i-top, yayibona i-long base. Ha, irim lakhona. Kuyasho ukuthi hayi biphatha omunye umdala, yashisa. Ngoba uwena nje kushaya ngento encane. Right, ngiyayibona wena i-top mfana. Ah iyababa khe. Into engakanani boy? Kuyashesha bra Jakobe, kuyashesha iyashisa le nsimbi. Vele ngigawu 7 blocks, vele nginyamalale la emehlweni akho. Yesani ungazongihlanyela 7 blocks le moto mfethu. Lezi moto ngithenga ngo 5 blocks ukhona 5 blocks o cash. Yona mali engakunika yona ngale moto le. Ngazongithatha kanjalo light. Now 5. Thatha u5. Ish. Ikusabona mfana. Ah, sewuthathe mfana. Hayi bafana hayi yona ikhona ilungile bafana. Hayi yona yabo. Hayi ngathi ngcongconywana mfana. Hayi kodwa ke bafana ke nginilandele le mali ukuze nizokwazi ukuthi nani nisheshe ninyamalale la ngoba angifuni ukuhlale la. Angifuni ukuhlala la isikhathi eside yabo. Vele enze njalo, Okay, la vele ukuthi enze ngithathe le mali ke bafana bami. Sure. Azoqhamuka namaphuza la. Azokuthini bolova sithatha lo cash siyaqhuma sekuhlwile manje. Alright ke bafana sengifikile. Soqedela ukulungisa into zethu. Hambani la nalo. Kunjani manje? Iphelele manje? Hayi iyona. Hayi kulungile ke bafethu. eh. Kodwa ke manje baphuphe lokhiya angifuni ukuthi ninginike into ngikuluwe sesakweni. Bapho ukhiye bami. Nazo ke bafana bami. Hambani ngifuna ninyamalale la. Ngifuna ukuyithesta kahle ningasekho senihambile la. Hlukwane. Mashana. Shani khona ke bafana. Angifuni itolo. Thabani, ngiyagula. Ngiphethe isinye. Angidlanga lutho. Hawu Zandile. Wow Zandile. Babe. Kwenzakalani? Ufunani? Zandile, kwenze njani? Zandile. Kasho kathi kuzinyakanyaka yenkinga ngisho. Uba wena. Yidlo. Owafike wakutshela umnentombi yakho phezulu ukuthi kusezinyakanyaka yenkinga ihambiselana negazi. Kunjani namhlanje? Hayibo, kanti uqinisile yini? Akithi nathe ngiyahlala. Nganitshela ngathi ngizonidinga, ningidingi manje. Ngidinga kabi. Ngalifuna usizo. Nginganisiza. Yebo sadinga usizo lakho. Anake, ungangijahi. Aha. Manje ungasiza kanjani? Kunomuntu engimaziyo. Uba lo maziyo. Bafethu sasashaya into eclean izolo bafethu. Hey. Phela kuyasho ukuthi ilevel isinyukile. Manje bolo somvala nini magalobha simnike imali yakhe? Asimvale kusasa. Ey kodwa kukude laphana. Azikho izinto zokugibela eziyakhona. Zikhona phela sesinganayo imali yokuhlaba leya day manje sesingahlaba sesiyifresh. Kodwa Bolove ngamkhokhela kanjani umuntu singakaboni noma umuthi uyasebenza noma cha. Uzandile solokhu angigabha akaze fona akazenze lutho. Abolove ningasabi mhlawumbe sozofona yabo leyo nto. Ah phela kumele ifonile showcase ukheshi wakhe ufuna. Phela uzosibulala lo muntu mfethu uma ukuthi akayishayisani nenyiwa yakhe. Ibolovu magalobha. Mfethu uma uyena mtshela ukheshi wakhe uzothola kusasa mfethu. Hello. Yikade ngifuna inamba yakho wena mani. Akhululeke imali yakho vele besisizokulethela kusasa. Khohlwa imali. Ningabe nisamnika lowo muntu lowo muthi loyo. Sesiwusebenzisile kanti umuthi wani? Umuthi wezizwe loyo. Hello? Hello? Sikhiphani mfethu? Eh? Ukunika umuthi owrong. Hayi bafethu, ufuna ukuthini kumina wena? Yo umuthi wani lo wanginike wona? Lucky. Ufaka uzandile izizwe. Ini? Jampile manje. Eh mina ngisasimasheni somcheck-a bafethu sibone ukuthi unjani bafethu yabo lona. Qondile. Zandile. Zandile, right? Zandile. Zandile. Zandile, right? Zandile. Imini sabani? Zandile. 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 Zandile, sithanda sami so right? Thabani indaba wenze njani? Ubugula. Mina nokugula bengiphethwe yini? Yazi into engizwe ukukhathala. Ngizobela amanzi ugeza. Ngajabula. Hayi bo ngiphathele ndoka indaba. Sikhuluma uma so right baby wami. Okay. Pho kanje la endlini? Khona idemoni ebelikuhlasele. Idimoni. Idimoni lani? Ungajahi. Sikhuluma uma sugezile. Izona zizwe ke lezi? Nobani nina? Lucky, I thought I told you it's over. Ufunani la? Uthini? Uthini? Ngifuna la? Eh? Bolof. Nalo mjito ushaya emva kwendlela. Yena lo. Hayi baba. Hayi bo Lucky. Lucky, Lucky ukahle. Lucky ukahle. Lucky ukahle. Yewe. Ngezelani inyoni ne? Ukhapha mina inqoma lenje le? Eh? Nqoma lenyoni le? Uzogcwala wena namhlanje. Bolof phethe le nto. Hey, bafethu sekulehleni umsindo. Umsindo. Chama ngazo lezi nwele sasane. Phinde uthathe intombi yami. Baba. Shaya indlela engena kobaba ba. Abafethu, bafethu. Bafethu, bafethu. Hey, msiko wani wena? Kodwa bafethu. Bafethu Basenibhekile. Sibhekile. Yaqala ukufa lokho bheka. Bafethu, bafethu. Bafethu. Ya. Inkosi enibhekile. Lo lakhe angithi yabo ukuthi ubhekile lo lakhe. Thatha imfazi. Thatha into. Bafethu, bafethu, bafethu. Thek, thula. Ubani? Umanda. Nonke. Manje. Min, Zandile, Zandile bese. Ubazande. Phuma manje uzibulala. Zandile. Sisakulinde pho. Sengifikile. Sengifikile. Yazi mfethu uma ave ngibasela ngosithume ebusuku qha kuyabanda nje manje. Nami ebengibasa mfethu. Hey kodwa ngcono baseduze la sakhona. Ya, sosheshe sifike. Mama, uzwe leyo nto? Hawu mfethu yini thusa yini? Ngeke mfethu, khona into edlulile lana awuyizwanga? Hhayi angizwanga, udlala ukusaba nje wena. Sambeni akho lutho. Ma. Mfethu, ngiyayizwa le nto esuka emahlathini. Eyi, nami ngiyayizwa kancane mfethu. Ngeke mfethu mina sengiyasaba shesheni. Angisabi. Ngiyacela, ungangibulali. Ngiyacela. Ngiyacela please, ungangibulali. Ah, ah. Yes. Emntwana wazi wababa ukuthi indlengwenya nje awugezile. Hayi. Okay. Hey mina ngibonile uthekeni nje mntwana. Awuthandi ukuba iqueen lami. Guys, ngicanhlana namphansi. Awu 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 nangu sisi hawu kodwa mntama hawu. Awu kodwa sisters sikhiphani. Ouch! Hayi bo siyabonga yini. Hambani! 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 Hayi bo samba semakhaya ungazositshela wena. Hayi bo baba baba ikhiphani la ithini ngostanjini. Hayi bo Stefan manje. Uthi angijombele. Nkosi yami kodwa umaphi wani siphiwe mfethu awusiphiwe mfethu. Hawu hawu Nkosi ngeke ngeke siphiwe. Eish. Mfethu ushayisa yami. Mfethu ungayi ngala kunethere ebulala abantu. Uma uya ngala nayo izokubulala. Hayi bo ibulele bani? Hey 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 ibulala ungena manje nje ivele iyabhonga leya ntombazane ngeke ntombazane ebhonga kanje. Awu kodwa Jesu. Injani leyo ngane? Mfishane mfethu leya ntombazane ineyinwele ezinde. Jehova. Oh, hey mfethu. Mfethu asibize amaphoyisa. Hawu hayi. Kusasikhulu sikhiphani. Ngeke ikholelwe ngeke mfana. Khuluma mfethu, usandile. Yamawala kasanele mfethu afika izolo ebusuku mfethu. Hey. Elinye mfethu kuthiwa dliwe umqala mfethu elinye lagwazwa emlonyeni ngenduku mfethu. Hey angazi kwenzakalani. Shit, uba wazi into enjengaleyo mfethu. Lucky mfethu. Kuthiwa i-vampire mfethu. Hayi vampire esikhathini samanje, umbhedo loyo. Hey kodwa Lucky mfethu. Ukhona umuntu engicabanga ukuthi engayenza le nto mfethu yazi. Uba loyo? Sandile. Sandile. Thabani ungasondeli kumina. Thabani ungezi kumina. Ungezi kumina Thabani please. Sandile. Wagcwala igazi kwenze njani? Thula Thabani. Thabani ungasondeli kumina ngiyacela. Ngiyacela Thabani. Sandile iqiniso into engizwile. Iqiniso lani? Lo mfana ubulewe. Ubulawe wena. Thabani. Nami angazi kwenzakalani kumina. Ngicela ungatsheli muntu bandla ngiyacela. Sandile. Nami khona ngitshelile. Wena udinga ukulashwa. Cha ngizama nemithi. Sandile. Ngizolifuna usizo khona uzosizakala. Ngibulala umuntu Thabani. Ngibulala umuntu. Sandile ngicela ungayi ndawo. Ngibuya khona manje. Thabani ngangishiya. Ngicela ungangishiyi Thabani. Sandile khululeka. Ngibuya khona manje. Akatholakali usenzo namanje. Seyovala iseni yakhe leyo. Kodwa umuntu engene yini nje ngempela? Ah mfana, thanda umuntu. Wesikhulu. Yazi ukuthi thini imbangela ukuthi kufe lamawele. Mfethu, ungayifaki nje kuleyo nto mfethu. Phela ke. Akuyena lo mjitha wakuthatha uZandile lwana. Uyena straight. Kaze usenzeni uZandile ngoba lo mjitha egijima. Asimvimbe esikhathini. So much. Bafethu ngeke ngokuthola. Akhululeka. Sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoZandile. Shubile. Kubi ngempela bafethu. Kufa amawele izolo ebusuku. Solala uthi uZandile. Hawu kodwa nkosi yami. Yini khona okwaziyo yini? Khona ufana ubulawa namhlanje. UZandile. Ishampile bolova. Vele vele ikhiphani bafethu ngalomuntu wena. Angazi nami bafethu, kodwa ngisawafuna usizo. Sihamba nawe. Uyaphi? Omunye umuntu. Uba loyo. Kwaze kwamnandi kuphashe ngiza kuthi qhambi emanzini. Amnandukupashe. Uzakuthi kwambi yamanzini. Ufunani? Ilo hlanya ozokusiza. Ngangibizi kohlanya sezwani. Uyamazini? Yazini. Sala nohlanya lakho ubona sizokusiza yini. Manje soyaphi? Lo muntu phela ngimshiya yedwa lapha endlini. Siyakukhushu. Zintathu iy'ntombi ngenxa lentombazane. Hawu, kanti usuzwile yini? Kase before kwenzeke. Yabona manje sekushubile. Manje ubonani? Kwenze njani? Yini leshubile? Izizwe zikaZandile ziyingozi kakhulu ngoba yena hleli umuntu ethanda ukubulala abantu. Futhi-ke akusiye yedwa. Khona umuntu lona wakhe wadliswa sona naye ngaba ingozi. Umngani wakhe? Mina ngimazi umngani wakhe. Ngenkathi kwehliswa uZandile, umngani wakhe wavuka uhaha. Kodwa simakade. Ngisizela kanjani-ke mina? Yazi uthini? Mletheni ngikhulume nalomuntu ekuyena. Uzoyisho lena ukuthi uphumaphi. Hayi angiphuthumeke ngiyomlandayo. Ngingaphuthuma kodwa ngeke umthole. Ufuna ukuyibulala ebridgini emfuleni. Emagrawundini. Zandile! Zandile ungayenzi leyo nto. Zandile! Ungasondeli! Ungalingi usondele! Zandile, ngeke ngingasondeli. Ngiyeza manje. Mama wasondela, ngiyayiphosela. Uhlekani? Ngiyahlekisa! Ngiyahlekisa! Siphose. Uthini? Ukube befuna ukuyiphosa ebekade eyiphosile. Thina sinalo ikhambi lokumsiza singamsiza. Ngeke nisakwazi ukungisiza. Sengonile vele. Ngibulala abantu. Nami angazi kwenzakalani ngami. Ayikho into engapheli. Hawu ma, Nkosi yami. Ucabanga khona amathemba ukuthi usangasele. Yazi uthini? Mina siqale sibheke ukuthi inhloboni izizwe ezikuyena. Hawu ma, Zandile. Thabani. Uba wena. Akubalulekile lokho. Bekhusho. Bona ukuthi asivele sikhulume la. Esholo bona ukuthi baqhamukaphi. Hawu ma. Baso. Baso bazokulimaza. Ya, sibuze nombuzo lo. Uba wena. Yazi uthini? Ibhemile. Bhemile. Yazi uthini? Umuntu ofake la. Magalobha. Uyingozi. Uyinkinga. Intombazane le idinga ukwelashwa. Ngekudala. Singimthatha umuntu walapha lezinto. Ngoba sewafa. Khululeka. Ikhona engimaziyo. Inkinga udlala utshwala. Ningangisiza bafethu, ningangisiza bafethu, ningangisiza. Uzelani? Hayibo, phumaphi? Ngomile mina. Before sinika utshwala qala uphe usiphendule qala. Uphumaphi? Thunywa ba? Magolobe. Yena Magolobe thunywa bani? Hawe Jesu. Smart. Magalobe. Magalobe. Sigodwa. Magalobe usebuyile. Inkinga Magalobe ukuthi ilwane zakhe ilapheki kalula. Kuzomele siphuthume ngoba baningi abantu abasazoshona. Khuleka. Sobona senza njani. Azokuteke lo muntu okhuluma ngaye. Ya! Wabulala isikhulu wena. eh? Wabulala isikhulu wena. Ngehlisa umoya. Ngehlisa umoya. Eh? Yazi wena angazi vele wayo ungasanginaki. Sengiyazibeka nje. Yes baby. Awazi. Kulezi nsuku mfethu izinto ayisaphethene mfethu ngale ndlela. What's happening? Yes. Babs, inkinga zesheni lami ulakhe. Unenkinga noZandile. Le ntombazane efishane. Ya ngisho nazi inenkinga kangaka. Iyagula serious. Iphethwe yini? Izizwe. Ya, kuhle kwakhe kuhlukile yazi. Kuhluke kanjani? Oh. Ah. Ah. Ngehlisa umoya. Eh? Kunje nje. Kunje. Awe. Ah! Lani. Elakhe mfethu, elakhe mfethu, elakhe. Akafile lo muntu. Akafile.